Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguTofete one and only. As you know guys, today kumele siye rehab namhlanje bafethu siyokwenza ifollow up kuphela kulabo bafethu nodadewethu sebekhona lapha na rehab. So sibavakashela namhlanje bafethu, ngicela singene ngaphakathi siba check ukuthi banjani, ngilandele. So babukele emakhaya nje banazi namhlanje bafethu ukuthi ngizokuvuka ngathi sikhona la rehab kuphela okanye so phela yeah. Hamba kanjani mfethu? Alright mfethu. Ngiyabona usumuhle usuqama nasebusweni. Yeah, I sensitive wonke sengiyekile ngene. Yeah. Alright. So ungathini umbukelo sekhaya safuna ukuzalana lapho? Ngathi nje umbukelo senenkinga yama-drugs akeze abasizakala kwenzeka yonke into nangendlela abasifida ngendlela e-right. Asibonge mfethu ngifisa inhlanhla mfethu. Sure. Sesokutshekha mfethu uma usuzophuma. Babukele emakhaya. Phashasha bafethu ngiyabona semhle kanjani? Yeah.